Hleka ukuthi siphinde sihlangane kwey'ngane zakwethu. Ngusengisey nje namhlanje nginombuzo. Kubo bonke labantu asebekhulile kodwa basahlala emakhaya. Basampintshana nemindeni yabo emakhaya ungazi ukuthi umuntu akaphumi ngani kubo. Awuphumi ngani nje kini? Awuphumi ngani ngempela? Awuphumi ngani? Umuntu wakhona unentshebe isize yagamanxa ebusweni kodwa usahleli la. Nangu no-anti wala ekhaya unesikuwati sezingane inqubaba angavula i-Orlando Chips yakhe iqembu lebhola kodwa usahleli la ekhaya uyasimpintsha. Siphoqelekile ke thina manje ukuthi silale koma dining room, silale koma passage, u-accommodator wena engabe uyaphuma uyobe umedem noma ube umnumzane endaweni yakho. Lo malume wakhona uyahlupha ubanga i-remote nezingane ifuna ubuka opopayi yena ufuna ubuka ibhola. Sishiya imali yesinkwa ukuthi izingane mezibuya esikoleni ikwazi ukudla yena sifuqa isinkwa asiqede. Ama-peanut butter ezingane, opholoni bezingane mntakamana, nangu nomunwe udla amadanone ezingane, ama-noodles ezingane. Kusindi purity. Usindi purity mntakama ungazi ukuthi umuntu use-UJ e-University of Jikanelanga nje akafuni ngani umsebenzi ahambe la ekhaya. Ngisho ngawuthola ke lowo msebenzi mntakama akakhiphi ngisho isihlanu lesi sokuthi sikwazi ukuthenga nje noma umntsholwane wamazambane. Cha, usezoyinaka yena ke usiyena kusezoba umarazo aswenke. Sekhohliwe ukuthi umuntu omdala futhi ngabe ulungisela i-future yakhe. Nangu ke no-anti wala ekhaya inqubaba yezingane uyinuke njalo nje ama-pampers asebenzile agcwele igceke mntakamani. Ingane zakhe zigxuma kosofa zingcolisa izindonga bese zikhuza lezi ngane kuthiwa siyazihlukumeza. Awuhambi ngani? Awuhambi ngani uyokwakho wakho umuzi la kuyoba khona idemocracy kube isephalamende kube ikamazenzele. Hawu masumdala nje angifuni ukuyidalula iminyaka akube sengqondweni nje mntakama ukuthi mase ngimngaka angihambe ekhaya ngiyeke ukuba nje isicefe sikajamu obovu. Ngeke ubashayise ngomoya kini, ubashayise nge-hair conditioner nje, ubashayise nge-hair conditioner kini uyeke nje ukuhlala endlini ozugugela endlini. Angikhulumi ngomshado la, ngikhuluma ngokuthi nje masumdala phuma uthole indawo yakho la kuwena kozoshaya khona no-5. Le nhlobo futhi enjalo evimbanisile ekhaya kuthiwa nje kunomhlangano womcimbi omthile sowenza ibona baphawula kakhulu bafuna ukuba novo oludlula wonke umuntu kodwa mase kuthiwa kukhishwa imali dololo abanawo ngisho indibilishi le. Mase ngiyabuya ngiza kunina amantombazane nani anehlisene ekuqomeni. Uqoma kanjani nje umfana osahlala kubo, umuntu okungenisa ngobumnyama ngo-backdoor sengathi uyi-TV entshontsho kamakhelwane. Ngisho ekuseni usuhamba uyokukhipha ngewindi sengathi uchitha ibhakede lempahla enkulu. Hhayi ake sikhuleni bakithi eSouth Africa, mase sikhulile eSouth Africa mase nje siyaphuma emakhaya. Siyaphuma emakhaya nje siyoba ney'ndawo zethu zokuhlala la siyoba khona ne-freedoms khona. Sengshilo.